And then discipline and consistency. Iprayer ifana ne-gym. If I was disciplined and I would be consistent, ukuthi uzitshele ukuthi mangabe ube ku-5 o'clock uzitshele ukuthi every time ngo-5 ngiyavuka, no matter what, ngo-5 ngiyavuka, ngiyakhuleka and ayikho into ezongistopa. U-5 isikhathi sami sokuthandaza. So leyo nto le ifana ne-gym, ifuna ukuthi ube consistent. Ngiyazi ukuthi kuyabanda, makubanda ngathi ungathandazela ingubeni. I used to do that, but ukuthandaza wami uphelele moya ngithi bese ngikhumbule lo ngithi baba ngiyabonga. Yabona ku-comfort zone umbathe ngejuvethi ngapho bakhona abantu abathandaza babeka amakofi ngithi my God uthandaza kanjani ngapho uphuza ikofi. Angisho nina ne ngisho nje mawuthandaza nje in your own private space. Abanye babeka amakofi la ufaka ilona igown ubekela ingubo la ukhulumela phakathi kwengubo. And after 15 minutes uzozwa ukuthi uba cozy, uyazela, uyalala. Umthandazo wakho ushaya ngampu. So I think it's even wiser ukuthi umane uvuke ukhahlela ingubo uyothola nje uyohlala esitulweni ngoba ukuthandazela embedeni mina ngiyakwazi nami ngiyazi kuyangilinga kakhulu and ngiyalala most of the time.